This is Young Am on the beat. Yeah, Domdani ya chisape, I'm telling a man. Yeah, she in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, nice. Eyes. Yeah, Domdani ya chisape, I'm telling a man. Yeah, she in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, nice. Yeah, she deep in the water. Yeah, hello say, yeah, I'm in love with the daughter. What the fuck? She gon' sew your daughter. Zama, ngeke uzukhozi namhlanje uyozala enklasini. Uthaphela abaveba amxosha futhi. Nalo ntombazana futhi amasha. Hayibo, Zama. What's wrong? Ngazulinge futhi ungiqambela manje. Ngathi mina kuba busy ngalo thisha. Ha? Ngathini? Ukholelo Zama. Zama. Hayibo. Uyivumela kanjani lento uzifike kulesi simo? Kafana uzoyikhipha lengane. Ngeke uzoyigcina. Ucanga ukuthi uzoyivuma lengane? Cha. Zama. Uzokweka uhluphe nje obusenze nje manje. Hey futhi. Asami, hayi. Sam. You have to listen to me. You akwazi ukuyigcina lengane. Fanele ukhiphe lahle kusasa lakho. Stop it, Lisa. Stop it. Oh. Zama, you're being selfish. Abazali bathi mabefanda uthi, umphakathi unothi mawuthola ukuthi wena ukhulela efontweni. Stop it, Lisa. Ngilenzile iphutha. Yes. Kodwa phela akusho ukuthi lokho kwamele ngihlezi ngibaleka. Kwamele ngihlezi ngisaba. Ngikhathele mina ukucashwa. Wow, Lisa. Wow. So when ngicabanga ukuthi this is being brave. Lahle kusasa lakho. We can fix this today. Just say the word. No. Sonke sayenza amaphutha. Ngilenzile lami iphutha. You know what? Elami iphutha ngizolikhera with my head up. Zama. Nazi-ke izinto ezithenga. Bengingakhohlwa kanjani kodwa ama-cornflakes nama-Weetabix ngoba futhi wena Uyazi ukuthi ngiyathanda phela. Hawu. Ubisi. Mara ayisahlali la ekhaya ukuthi Okay, ungabe usuthenga izinto zakho eda ngoba ngiyakwazi phela wena. Ungakhohlwa ukuthenga iflour ne-maize meal. Sizokwazi ukwenzela ubaba wakho amakhekhe lawa athandayo ayenza ngathi akana ndaba kodwa ke mawungena umuntu lokethatha ngani. Ayikhulile manje ngikhohle. So imali ngithathe lapha. Oh. Ngakhohlwa nali card wena ubuye noshintshe ngiyakwazi. Okay, ipin still sayiyona lesa. Okay. Ushesheke baby sokhona ukuthi sipheke sibekele nobabakho. Alright.
boy. Yo, can talk what I found by the gate this morning. Someone's gonna be a mama. And I wonder who's gonna be, huh? Maybe it's Lisa. She's too quick, always running around with the boys. Angizwanga? Well, with the test bits, you wait. Mkhafulele emlonyeni. Oh, my sister, I think we should just slap her. You deserve it. Kade ifuna vele. Kahleni isicefe yini inkinga yenu? Niyasangana yini? Are you crazy? Hey nini, kwenzakalani la? Yazi umsindo wenu ngizwa ngihamba ezansi. Say, I found this thing by the gate this morning. So I think someone is pregnant. Hey, let her. Say. Wena umeleni? Hamba hlala phansi. Hamba. Ngitshele. Ngizelele esikole. Funda ngetendenza. Cha. Yazi uthi ngibhale incwadi. Senze umsebenzi wesikole. Sawusho, ithini iplan yakho? Cause abantu if ba found out ngale ndaba lesisenjeni. Ngitha ngiyazi yonke lento le. Kahle ufuna nzama, Ufuna ngiboshwe? Noma ufuna ngiphelele umsebenzi? Okuweza igama lakho ligcine khulunywa ngalo la e-staff room. Cha, akuyona into engiyifunayo le. Angifune umuntu ukuthi azi. Ngisho ama students angifuni ukuthi bazi. Kodwa abazali bami bayizwa le ndaba le. Ngifile mina. Then kuyokusiza ukuthi uvale umlomo. Ngizoyihandlisha mina yonke lento. There is no handling this. Uyabona nje ukuthi yonke lento lesegcwele emlomeni wabantu. Wesiphathi omunye uzoya be pregnant test. Then what? Lento leyaziwa yimi nawe kuphela ngithi. So mina nawe yithi si in control of the story. Story. Ubona ngathi story less. Ngiphethe into mina ezoshabalalisa impilo yami. Wena ngitshela ukuthi ngenza kanjani so that yonke lento izo disappear. Then shut up. Wena ngivumele ngilungise lento le. Ungavuli. Yini le argument onayo nontoli? I thought ukuthi wena uthozo eclinic. Ngishintsha umqondo. Waseni? Ngimtshelile uNtuli ukuthi angeke kwazi uaborta ingane. Uyazi naye ukuthi ngizoyigcina le ngane mina. Ucabanga ukuthi uyabeka uphi abazali bakho find out? Isikole sona sokuvikela? Akekho umuntu owaziyo la esikoleni ukuthi mina engikhulelwe. After all uNtuli uthe khona uzoyimanage le nto le. Nami ngizokwazi ukuyivikela noma ukhona noma ukhona empilweni yami. Zama uyakuyuza uyahlangene. Whatever plan he has is for him, not for you. Then I don't have a choice. Whatever you two are hiding, better hide it properly. Sisakingana. So qala. All right, class. Today we are going to talk about responsibilities. Says one. We have one course. Okay, so can someone explain to us how can private decisions lead to public consequences? So. Bueno.
Thuli. Sometimes people make decisions in private but forget that nothing stays hidden forever, especially in a school like this. The truth will eventually show itself, even in the smallest places. Lisa, alright? Yes, I'm fine. Zama. Okay, class. I think that's it for today. You may be dismissed. Oh. Abantu sebambile. Uyangithusa. Kumele ubonge ukuthi ngikuvusile ngoba khona bozoba ihlazo la. Kuba umvuse khona kwasekuqaleni. Yazi ngilokhu ngicabanga la. Inento kumele sikhulume ngayo mina nawe. Ngifoje amaphepha ukuthi wena uyofunda eMelika. Kuyoba ngathi uthole i-approval kule ikolo zaphesheya. Hayi. Chaza ukuthini? eAmerica. Ngaleyo ndlela leyo kuyoba indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngigweme yonke lento eyenzakalayo. Of course akusinto yangempela. Wena uzobe sohlala nabazali bami eCape Town. Ngaleyo ndlela leyo ngiyazi ukuthi uvikelekile. Mangathi angifuni uzothini? Then we fall. So uzomela uyicabangisise lento le. Ishayile. Azimani kanje lezi zinto zenu. Uthi shipping. Shipping. Babazi ngisenendaba ezimnandi. Bengi-applyela i-scholarship e-USA. So if ever bayangithatha ngihamba. Hayibo. Indawo ezimnandi phela lezo. Ngiyasiqhenya ngawe ndodakazi. Phela ufuza ubaba ne? Ayifuze wena. Ufuza ubaba hayi. Sanibonani. Hayibo. Kwahlekwa kamnandi endlini. Nisale kahle? Ja, right. Ngifisa ukuthi nganjena kodwa ngikhathele. Sengisophumula. Nibe right. Okay. Ngathi ngiyabona nje sengise-USA. Ubuya phela. Ungalahlekelwa indodakazi yami. Hawu ngizobuya ngazi. Lisa, ngabe ngithi ngizokufica lapha esporting set. Futhi awungifonelanga namhlanje. Kwenzakala? Sasenze isiphukuphuku ekusengathi singabangani. Yebo, ukhuluma ngani Lisa? Yebo. Angithi wena nendoda yakho so-called boyfriend teacher. Ngithumela amanda ukuthi bezongithusela ngesibhamu. Mina Lisa. Kanjani? Don't just stand there and act like you're the victim. I was dragged into this mess protecting you.
Lisa mina angazi nokuthi ukhuluma ngani. Awusangithembi. Ngingathumela abantu ukuthi khona bezokulimaza kanjani. Umngani wami muswena. Ayi kusho ukuthi your boyfriend is doing things behind your back. Kodwa hayi akusenani ngoba phela mina I'm out of the business enginaye zami ngekusuke manje. Lisa Hello ma. Ma khona into bengifuna ukukutshela yona. Ngi-apply scholarship e-America, so I might be going anytime soon. Yebo bengithi so ngikwazisi. Okay ma, ngiyabonga. Uyazi ngizokwenza proud. Yes. Thank you ma. Bye. Mr. Ndruzo, imali yasikhuluma. Zama ngithi yabonga ukuthi ngijahile khona manje ngesikhona ukukhuluma manje. Sokhuluma khona manje. Wona uthumela abantu ukuthi khona beyolimaza ingane yabantu Lisa ngale. Ngeyibhamu Mr. Ntuli. Ukhuluma ngani lento Zama? Angiyazi lento okhuluma ngayo. Uyaphika phela. Umntana abantu she's terrified ngale. Wona bewusho kahle ukuthi khona lento lesizohandlisha kahle sobabili. Manje usudonsela umntana abantu kulobishi lolu lwethu. Umngane wakho naye lo unomlomo omkhulu. Into ebengifuna ukuyenza ukumvala nje lo mlomo phela. So usuyavuma manje. Lalela. Ikolo ziyavala Friday. It's a perfect time ukuthi wena utshela abazali bakho ukuthi uyahamba weekend eAmerica. By the time ikolo zivula, wonke umuntu uzoba khohliwe ngale ndaba le. Izobe nje se-under carpet. So wena ucabanga ukuthi mina ngizomane ngihambe kanjalo bese ngiyathula? Awunayo enye choice. It's either that or ngiyaboshwa. Into efunayo le. Fine. Uzohamba. And that's it. Enye into asenasikhathi. Hamba upheke into zakho. Weekend siyahamba. Baba wena, sacela uzela lana. Nendaba zimnandi ngifuna ukutshela zona yazi. Baba, you won't believe what happened. Guess what? Ngitholile scholarship. Ngihamba ngifunda eAmerica. How? Indawo zimnandi lezi. I'm proud of you ndodakazi. Baba, konke lokho ngikwenze ngoba phela wena bewungisupporta futhi nje bewubelieve kumina. Yabo? So ngiyabonga. Asakubaba. Izinto ezinhle wena kuphela wenza ukuthi ngiqhubeke naso. Hawu. Kanti awungena namhlanje? Thandi. Cela sikhulume. Kwenze njani? Izolo ngidiliziwe emsebenzini. Angisasebenzi. Awusasebenzi. Okusho ukuthi kahle kahle wena usumahlalela. So lo uchaza ukuthini? Kuzokwenzakala la ekhaya. Kumele ngibe i-breadwinner ke manje mina. Ngibe umama ngiphinde ngibe ubaba. Utheni mina kahle kahle? Hayi boma. Akuyona ifault kababa ukuthi khona uzuza umsebenzi wakhe.
wonke umuntu uyawuluza umsebenzi so sizodlula kuleso simo. Kuyacaca manje. Sho ukuthi yimi isidididi sonke lesikhathi wena ubukwazi angithi. I'm not even surprised ukuthi akushiya uma wakho. Uyinkinga wena. Hayi bothandi. Hayi akuyona indlela yokukhuluma nomntwana le. Especially ingane yami. Hayi. Yazini, sithini esinomsebenzi sihambe sosebenza. Angisemdala Lungile ukuthi ungangibuza ukuthi ngiyapi mangiphuma la endlini. Ngiyabona le ngane yakho uyikhapha lapha emotweni. Uyena ke umuntu emele umbuzo ukuthi uyapi mangabe ephuma la endlini. Hayi mina. Thandi. Uzomela ushintshe indlela osiphatha ngayo. Uzama uhambile mina ngikhona la. Angeke ngize ngivume ukuthi ngiphathe kanje emzini wami. Lungile. Imeni uhlengiwe. Hlengiwe. Wow.
Ngiyazi. Angifonelelanga ukuthi ngikuvuse amanxeba kudala. Uzama. Ungifonelile izolo. Ungitshela ngendlela akhathazeke ngayo ukuthi uthando yakuhlukumeza. Ayikho into ongayenza Hlengiwe. Awuvumanga ukuhlukunyezwa Lungile. Lento yenzayo nje uthanda irongi. Ngasifaka mina kulento. Uzama ungitshelile. Uyakuphekisa uyaklina. No, okay. Ngiyabonga ukukhathazeka kwakho. Kodwa ke hayi, ngiright. Hayi. Uthi right kanjani? Uyapheka uyaklina. Uyahlukumezeka nje. Hayi. Okay, bye. Okay. Sharp. Nakusasa kuzokuthi sase-right. Yeah, sure. Bani lo khuluma naye mfana kanjalo Lungile? Ayi umngani nje akukho into serious. Umngani. Hayi cha ukhona bakiyeke. Yabona sabangani sona isikhathi unaso esiningi futhi kodwa ubukela endlini ukuthi uyimess. Akube usifulu uhamba uyopheka. Ongibizela abangani bakhe abayuseless babuye bazopheka. Hello Zama. Hello baba. Unjani? Kunjani ngalapho? Ngiyaphila. Yeah. Akukho nje ukushintshile ngoba yonke into isenziwa yimi la endlini. Umama wakho uthandi. Akakhuluma nami nje ukhuluma ngathi wehla nje esihlahleni. Baba ngathi ngakhala. You don't deserve this. You have always been good to me. Hayi, ungakhathazeki ndodakazi ngami. Ngicela ufocus entweni zakho zesikole. Ngenze ngisiqhenye ngawe. No, ngizozama something. I don't care even if I'm far, but angeke ngize ngivumele lento iblock icontinue. Okay. Alright, thank you. Okay, baba. Bye.
Don't baby me. Mama ungithembisile nje ukuthi you look after baba. Ungithembisile ukuthi uzomsiza uma ukuthi izinto ziyanyukela. Yini oyenzile? Yini osuyenzile? Nothing. Ulebele uhlezi lapho. Whoa. You are not even good enough to be my mother. Uma ukuthi uzomyeka safari ngalendlela. You know what? If you care, do something. Hello? Uba wena ofanele indoda yami? Oh, namambeka sephendula amafoni manje. Abukuthi uba nokhulumayo. Wena wahluleka ukukhulisa ingane yakho usuzoyi-check manje ngathi Mother's Day. Ayisuka manje wena. Ubhizi ukuhlukumezana nendoda elungile lapho. Ngoba uzazi kahle ukuthi awusiyona umfazi olungile for yena. Ayisuka manje uyimbungulu. Hayi kungcono mina ngiyimbungulu. Wena uyivaka elahluleka ukukhulisa ingane yalo. Hayibo. Mama. Yini ngabe yonke into ihamba kahle? Wait, what do you mean? Change how? Mama ngabe ikhona into eniyenza lapho noma mhlambe nje ufuna ukungikhalima down? Okay. Just don't let me down. Yazi ukuthi ngikuthembile. Yebo, mihla bomvu. Ngidinga ukubona namhlanje ebusuku. Hey. Angikufunelanga ama small talk la. Lento le imayelana nomuntu ekudinga ukuthi akukhunjuze ukuthi udila nobani la. Okay. Ngicela ukuthi usheshe.
on, Baba. Pick up the call. No answer. Oh, it's mama. Voicemail. Hey, kwenzakalani? There's something wrong. Ningithatha ningiletha la. Aningishaya ningihlukumezi. Kanti yini into enifunayo kimi? Why? Answer me, damn it, why? Khumula isiqo. Hlengiwe. Uwelo. Uyohlele yonke lento. Yebo yini? Why? Ihlazo lani lelo lenzayo. Uthandi maye ngathola ngalento. Uzama yena. Ucabanga ukuthi iyona ndlela yokulungisa izinto le. Anginandaba mina ukuthi uthanda ucabangani. Lo mfazi kunini ekuphathisa kwesidwedwe. And uzama kunje ingenxa yakhe. Uzama akazi lutho uzama. Uyazi. Uzama uyazi ukuthi uyasisokola. Ubona yonke into ele phesheya kwezilwandle. Ngenze lento ngoba ngiyamthanda. And ngiyazi ukuthi ukuthanda kangakanani. Awulungisanga lutho umoshe yonke into. Lento izobackfire. Sibatshele nabantu ukuthi wena uqasha imigulukude ezigebengu ukuthi zingithathe zingikhiphe kulolu bishi. Bayeke bakhuluma abantu. Bayeke baqagele. Mina ngandaba ukuthi abantu bacabangani. Akube ukuthi ngenze lento ngoba ngifuna ukuthi ube safe. Sungamane ungizonde. Bengeke ngize ngisalo ngihleli ngithi deke. Ngikubukela ufaka lo yamuzi slowly. Angeke. Yazi bengazi ukuthi kuyogcina konje. Ngithathwe nje njengesigebengu emzini wami ngokuthi nje ngeke ngathula isikhathi eside ngakhuluma. Awusona isigebengu Lungile. Buyi victim. And ama victim nawo aya deserve ukuthi ahlengwe. Noma ngabe kuthiwa wakhali for usizo. Kwenzelani konke lokho Hlengiwe? Lokho, this is not for me. And akusikona ukuthi ingoba ngiyakuthanda. Lokho bekufo uzama. Athi futhi ngifonele. Hi Zama. Hello Zama. Baba, noma nindabonye kwenzakalani? Hayi sesi right manje mntanami. Usephephile.
Unkulunkulu wami, kube niyazi ukuthi bengiworried kanjani. Hayibo, ngisacela nje ningaphinde nje nihlukane. Sizozama for wena. Buka nje, buka ubaba ismile sakhe. Howe, yaze yathobeka inhliziyo yami. Alright. Hayi kulungile kuyiphathe kahle lapho. Uyiphathe kahle lapho Zama. Okay, bye bye. Bye. This is Young M on the beat. Yeah, them done ya cheese up, I'm telling a man. Yeah, she chip in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, nice. Eyes. Yeah, them done ya cheese up, I'm telling a man. Yeah, she chip in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, nice. Yeah. She jump in the water. Yeah. Hello, say, yeah. I'm in love with the daughter. What the fuck? She gon' sew your doll. And I'm gon' send you a doll. Japan funanzi doll. Mr. Apili, yeah. I'm in love with the daughter. She jump in the ice soda. It's coming from overseas. We crash on the border. Chip, chop. I'm telling a man. I'm about to turn up the street and make the noise, you know I'm about. And I'm all up in the house. I am the man in the house. I make my own rules. I am the man in the house. I know she love me, yeah. How could she leave me, yeah. How many bees in me, yeah. Focus on happiness, yeah. Them done ya cheese up, I'm telling a man, yeah. She chip in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, nice. Eyes, yeah. Them done ya cheese up, I'm telling a man. Yeah, she chip in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about eyes. Yeah, she looking so fresh, Yabona sabangani nice. sona isikhathi unaso esiningi futhi kodwa ubukela endlini ukuthi uyimess. Akube useful uhambe uyopheka. Ongibizela abangani bakhe abayuseless babuye bazopheka. Le show. Hayi le show yaze yadabukisa bawona uyahleka. Hayi. Ngiyayithanda le show. And uyayithanda shame. Hlangiwe. Yebo. Asikhuluma. So what now? Ngoba ngizwe mina uthi wenzela uzamo. So kwenzakalani ngathi kuya phambili? Vele bengenzela uzama. Ngisho le kude. Kodwa still usasigcinile together. Ayena. Uyena vele ohlala asihlanganisa noma thina singaboni. Yeah. Now we deserve ukuthi athole peace. Lokho manje it's not about me or you. Kungaye. Cela sihlale sihlangene nje kanje. Sisihloniphe isinqumo sakhe.
ishow yakho iyaphela. Hayi. Together. Hlale sihlangene. Yes. Lungile? Usaphila? Yini manje? Yini? Yebo. Okay. Ngila uzokutshela something. Aselwi, asithukani. Iqiniso nje kuphela. Yazi ngenza iphutha elikhulu empilweni yami ngokushada wena. Ngakunikeza uthando. Ngakunikeza inhlonipho. Ngaphinda futhi ngakunikeza umndeni. Ngase ngitholani mina ekugcineni? Ngathola ubuhlungu nokuhlambalazeka. Wona namhlanje kusekugcineni. Ngifuna ukukutshela ukuthi lo muzi lo akusasewona umuzi wakho. Cha sithini Lungile? Chaza ukuthini? Lendlu seyithengisiwe lendlu. Ithengisela usomabhizinisi uzofika nje kuleli isonto azoyibheka yonke lendlu. Eke kuzokusiza ukuthi uqale upakishe. Futhi mhlawumbe uzokhumbula nabo bonke labantu akade bexwayisa. Ngiyathemba umzwile kuBaby. Qala upakishe. Yo, Chomi, ngithi weekend yami beyibhora shem. Wenzani Kelly? Hlase bengisendlini the whole day, cabanga mama ngapha yangirasela. Yo, hayi. Wonke ama-chores abheke wena. Shame, I can feel your pain. Wena Mina bengiseGoldrift City ngiphume namakhazini wami. Now uyazi mos into ezimnandi ngama-weekends into zami. Oh, awusangibizi. Bengizokubiza yazi kwenzakaleni. Ngithe mangivuka nhlana abantu sebathi amkela geza sambeni. So bengenasikhathi sokuthi mangize efonini manje ngikutext ukuthi ugibele itaxi uze girl. Ngiyabhora yazi wena ngathi ngakushaya basi. Sorry bo. Ngiyabhora. Next time ngizokubona ngeke usabhoreka ngikhona manje bo. Hayi, and now uyazi ukuthi vele masimele umuntu i-vibe ifesana iphele same time. Semara hle yazi. Next time relax ngizokufonela. Obviously boku first time yami leya. So obviously boku first time angifuna abantu abazobhizi bangiphazamise bomnandi. Ama first time. Yabo. Angifuna umuntu ozongiphazamisa. I'm good, and you? I'm good. How's your holiday? Oh, it was good. You won't believe it. Yo, What happened? I met Scott Mapuma. Yo, but clear, yo, it was nice. Yo, what's about yours? Scott! Yes. Yeah. Great. I'm good, you? Great, I'm good. How are you? Catch you, boy. Catch you. You met him? Yes. Where? Nina, soqalisile abhasetha manje. Funa nifunde. Same, I'm almost done. Ish. Yo, me, that's vacation, you know, like nothing serious, nothing too deep. Just seeing the coast. Oh, hi. Hi, Nishan. I'm good, and you? How was your holiday? Yo, it was a long week holiday. Yo. Nice to see you, eh? Same. Okay, guys, I'm gonna have a
See, so we met this white man the other day at the mall. And then this guy paid for a vacation to France, bruh. Yes. Now we did go to France, but the thing is that when we reached there, we're eating all the cuisines, all the, the nice things. Yes. And then we entered this other shop. When we entered the shop, now they were selling perfumes. This one I saw on the shelf, called Valentino. Kubalulekile futhi. Awu. Kumele nangosana. Amshaya ngikwazi ukuthi uzama ukuphi ngoba phela ngihambe ngamdinga lapha eklasini akekho. Nakuba ngimcheckile akekho. Hayibo ntombazane. Ngidla nani isikhaftini kanti mina? Ngumngani wenu. Ngizowazela laphi mina ukuthi uzama ukuphi? Kodwa ngwena wazi ukuthi uzama ukuphi musi? Ngizokwazela laphi? Umuntu okumele ngabe uyazi ukuthi uzama ukuphi. Yayina la. I'm just a teacher mina la yazi. So lento lokungitshela yona angiyazi. Focus on your books. Uyokungibuza ngabozama. Angisumngani wenu. Ngiyafundisa la. Okay? Focus on your books, Lisa. Focus on your books. Uyokungifaka endaweni engingazazi. Ngazelaphi ungitshela ngozama, ngazelaphi ukuthi uzama ukuphi. Come on. So mama ucabanga ukuthi uyiclever wena. Uthe kuzoba nebalance wena. Ikuphi ibalance? Angingakabi nayo kwamanje. Sacela ungiphi isikhathi. Hey, asisebenzi ngesikhathi lana. Senza ibusiness lana. Hayi cha, bengenzela ingane yami. Ngane yakho uzoba yintanda. Sukusela namhlanje lo. Hayi ngiyacela abantu. Lungile. Ufikile. Isidumbu. Ngasho ngathi sizoba right. Ngicela ithembiso zami. Sawubona. Sawubona njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngidinga umngane wami uzama ohlala la. Uzama. Ngimazi uzama. Ngabe uthola i-address right? Yebo, uhlala khona la nginokumvakashela nje. Oh, I think ilabantu bebehlala lana before because lendlu lena siyithenge 2 weeks ago and the agent ke yasho ukuthi labantu laba ba move out 2 days before thina move in lana. So I think those are the people you're talking about. Uchaza ukuthi uyithengile lendlu? Yeah, siyithengile lendlu. So maybe she moved out with them. Yeah, definitely. I think she moved out. Ngoba ke kuzama uhlala la. Ngiyabonga. Ngiyaxoxa ukuhlala. Okay, sharp. Ayikho inkinga. Hello? Hello Lisa, it's me. Zama, ukuphi? Ngikuchecke everywhere, esikolweni endlini. What happened? It's a long story. Sacela nje ungilalelisise ngikuxoxele. Mr. Ntuluthi uyazama ukuprotecta thina. Uthi uyacabanga ukuthi if le ndaba le kuba khona oyizwayo uzophelela umsebenzi noma mhlawumbe aboshwe. Abo, evikela thina. Senda abantu ukuthi bese ungathaka. Nami bengithukile ngaleso sikhathi. Wangitshela ukuthi angidisappear.
That was the only way. And you just left. Ufuyojama ama-documents wathi angitshela abazali bami ukuthi khona ngithola i-scholarship e-America. That's how I ended up in Cape Town. It was all fake. And you didn't even say goodbye. Bengavumelekile ukuthi khona ngikusho lokho. Bengavumelekile njalo ukuthi ngihlangane nomunye umuntu ngoba lokho it was going to ruin everything. Bengafuna ukuhlambalaza abazali bami. Nayindlela nje abantwana besikole abahleba ngakhona. Bengafuna ukublame. Sama, you didn't deserve this. And none of this is your fault. Ukuthi nje bengazi ukuthi ubani ozongikhola noma ngithembe. Anyway, siyosala ungixolela ke Lucy. Zama. Doda ngwariti manje. Mhlawumbe nina nikuboni lokho na? Mina ngiyabona manje inkinga ukuthi ayinawe sometimes yabona. No, lalela. End of the month nina ngithola ama report. Yeah, sure. Mina ngiyabhadala. Siyabona sefisha. And then nina ngathi anithathe serious. Dunya kuyaphela. Siyabona mina ngisiyasiphusha ayibamba. Ngwariti futhi hayi. Please. Ngakhulu. Mina ungawari. Yabona nale moto oyishayelayo. Nathi sazoyishayela kuleka. One day. Bama mina. Awari. Asleys. Ngisishaya manje amafana. And then sanibona. Uya lo. Nguye lo. Thisha uNtuli. Usuboshiwe ngenxa yokumithisa nokuthumba umntwana wesikole. Hayi, nomzana mhlawumbe. Thisha Untuli njengamanje awuna right ukukhuluma, ofuna ukukhuluma ekhona. Usunomeli. Sambe cha ngicela sikhuluma sikhulume. phendula sambe ba. Mana phela. Sicela isikhiyi. Isicela isikhiyi la. Menyera. Abaphoyisa mana phela sifuna isikhiyi. Shiyana isikhiyi la menyera. Mfuthu khuluma la. Nomzana singakhuluma uyenzelani le nto? You deserve it. Angithi. Sikhiyi menyera. Sikhiyi. This is Young M on the beat. Them done cheese up, I'm telling a man. Chip in the eyes. Yeah, you know what I mean. I talk about ice. Yeah, she looking so fresh, nice. Ice. Yeah, them done cheese up, I'm telling a man. Yeah, chip in the eyes.